Sanbolani emculweni, oh sanbolani sanibingelela. Sanbolani helela, sanbolani sanibingelela. Sibingelele ndona zomaskandi, sibingelele omaskandi abadumile, sibingelele abahleli bemcimbi, sibingelela namafani. Sanbolani emculweni, sanbolani sanibingelela. Bethe hlansi inkabe kamkhulu, esayihlaba sayisikama. Bethe hlansi inkabe kamkhulu, esayihlaba sayisikama. Ngibheka zonke zamafala, zophelele awela zonke zamafala nje. Ngibheka zonke, zophelele awela zamafala. Ngibheka zonke zamafala, zophelele awela zamafala. Ngibheka zonke zamafala, zophelele awela zamafala. Ngibheka zonke zamafala. Kuningi wesibonda, mina ngazi ngishaye ubheke. Awu kuningi kuyisibonda, yasa ngazi ngishaye ubheke. Kuningi kuyisibonda, mina ngazi ngishaye ubheke. Kuningi kuyisibonda, yasa ngazi ngishaye ubheke. Sanukhuluma kanye anginizwa amanqoze. Zangena ezinsukwini zemnyama babra sebeyivalela ngaphakathi ngithi vele igaqele yona lona. Juluka Thusi utshela mina njalo ethi ukhonsi nje zimkonkoti zimphothe nje zimkhuthanto thwala lapha ngalesikhathi. Athi indlela idlule kabi ngasewubone ingozi ukushona kwela. Uceka amacegane acamdonto asacebisa ulethi intombi amkhakusela amajaha aphathwe ndawembile kuzo igama lodwa maqedwe wasukuma nomaqisi. Lo wacaca ukuthi isikwele nephilisi into embile ehlala ndawonye lezo. Athi kulo indaba ithi ngabakhulu ngabusazeyo ngisho ngoba sizo zahlala esengo sebefoto ehlahla sithi into esimakamela esizwa maqedwe waqhamuka sayidwethu njalo umangisi. Umntakalahle kubekahla ngoba kade sakuthatha phasi alahla uvucela kude hlenga kude utenda kude uthi ezingoya ngoba vele waqhamuselekile. Isakhonyaze ehlisa umkhulu inkunzi embi iphesha esidakeni wazisaze sami. Ucegisa noma cegisa ucegisa into abantu abaningi abangasana mthamba ezinqabeni. Yophuza njalo kusikhonda nabafazi ngoba nishiba niqhude. Yaqala intatha kusalakhala laqaqebula iqhude nathi sayifuna inqaqa amazini. Uqala kweqhude kubanga inhliziyo encane iqaqana lambile. Umbheka phansi lo njengesambane mehla kuvula njengohlanga sokuthi sohlanga sithinta idleke semyovu ngekhanda uzoyidela inkani. Idleke sehlokothoba silengelo masinengoya kasithinta umuntu. Wahlamba wedlula njenganalithi mahlale ephuthuma lo njenge-ambulance. Ngithi thula mfana ngikutshela ukuthi ngihlangaba ngobani esidinga. Ngihlaba ngayo ushilizi wababa wepelepele. Indoda endala kade eqala lento. Ubuka wethu ehle lapha ezine ezincane elikhipha intombi emfuleni.
Ntombi qhoma amasoko kube qhomela indlela ngabe ziyalenga komntakalo kujanele. Ngishaya ingoma yavunywa izinsizwa mina ngobani. Ivunywa undaba enhle phezulu ubanjeni umfana wecala kwamlanga. Yavunywa umfokazi uma phansi ebhathalala. Yavunywa ufiso umfoka Buthelezi phansi ebhathalala. Yavunywa umesulu umfoka amadondo khona la kaMadondo. Yavunywa ulungela umfoka Duze. Yavunywa ukulela umfoka Madondo. Yavunywa uPolkhiteni umfoka Duze. Ithi lahlehle uhlanyana hlehlele ehlahleni. Yavunywa uphila sanda umfoka Buthelezi. Abaningi bathi ona. Yavunywa usalela umfoka Mvelase. Yavunywa uyenzeka umfoka Buthelezi. Ukukanoka abafana bensikizwe sifesi bakhombisa ukuthi singubani. Asambe wenduna, asambe wemakhulu, asambe wembekeli, asambe wembekezeli sithola, asambe lapho wekhaya, asambe wemkhilwana abaningi bathi forward. Gijima wesimanga, gijima wenjabulo, gijima weax, gijima lapho wesikhona. Asambe wesiphamandla mfo wamajozi. Ithi baningi njalo bafana bensikizwe bangasanibizanga nokubizeka nangokusala. Njenga ngisho ngiphelele lapha-ke mina kodwa ngithi sengiphetha ngisho kanjena. Yeah.